ingayizivela inkosi yoshuni madala rapatsa wabantu ba-Afrika noma kusibani zikhala kuwe eshe yazizwa induku zikhala kuwe weSamson zikhala kuwe yazizwa induku zikhala kuwe Samson zikhala kuwe Zajo ngempela zamqonde cishe ukuba nozithi umthomjikile boqo ukhethiwe lenke usitobhe mkethulo wakhethiwe abafana bafokazana nje sabuthi ulithele ugama ngoba ngufungikhethiwe wena kethu namadakazi yimi wethu umkokonye kudala bemkokonye namanje basangikokonye khumbula bafuna bonke ngasembe sifona edamini lomadoda phansi kakamdaweni kumba fokazana lengqo phethe imadlela sema sesibuka lapho semkhicisa sadanga nokunjani ukube bekuyimina bengizofonela amaphoyisa azi ngale ndaba ukuthi yini abafana basibukele phansi kanje basifaka edamini lamadada into engcole kanje